intombi insizwa nengane ezincane. Hallelujah. Sambonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu ngobukhona bakhe phakathi kwethu. Hallelujah. And everything asenzele yona up until now. Hallelujah. We give him all the praise. Hallelujah. Ubalekile kakhulu bangcwele umkhuleko to pray. Amen. Hallelujah. Amen. Kubalekile kakhulu ukukhuleka bangcwele. You've got to pray. Hallelujah. Pray for each other, pray for everyone that we know, pray for Israel, to pray for the entire world. Hallelujah. Sikhuleke. There's Omunye Mgxoxwa, he said something so wonderful. What's he? The best of all is God with us. Hallelujah. Amen. And what he was saying was, ngisho ngenzeka noma yini, as long as uNkulunkulu enathi, then we know that there's still hope for a better tomorrow. Hallelujah. Amen. So sambonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu. We will continue with this fundo sethu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And sizokhumbula kakhulu bantwana bakaNkulunkulu ukuthi we are on this topic of managing emotions. Izathu is because of something bigger. Sakhuluma ngenkinga enkulu kakhulu bangcwele bezokuthiwa spiritual slumber. Ukulala ezweni likamoya. To be fast asleep. And uNkulunkulu asivezele ukuthi into enomngozi kakhulu le. Izathu inomngozi ukuthi imoya emibi khona izinto ezimbi ezitshalayo. That time kukhona ukulala emoyeni. Kuyazwakala bangcwele. And uNkulunkulu wasikhanyisela ukuthi ezinye zezinto ezinamandla kakhulu ukuthi zilidele kuthina abantwana benkosi bayithola sebelele emoyeni is the emotions, imizwa. If they are not properly managed, they definitely result in spiritual slumber. Ulale emoyeni. And that is a very, very, very bad state to be in. So what did we say? We said emotions are located in the soul and they involve a conscious mental reaction. You know exactly what you are doing. And then we defined a few: anger, sadness, happiness, desire, and fear. All these are conscious mental reactions. So uNkulunkulu wasisiza kakhulu the other time sikhuluma on this topic. And then usabheka this very, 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 very nasty emotion called anger. Kuyazwakala bangcwele, ukudinwa. Sabheka ukudinwa. Nomngozi ubudinwa bunayo. Hallelujah. So today we will just continue there. But very quickly, sayifunda last time, kodwa there's something engifuna ukuthi sibheke. Proverbs, Izaga 14:29. Yes. Izaga 14:29. Yes. Ungifunda la memo sotholile. Yes. Verse 29. Yes. Owebuza ukuthukuthela unokuqondo kuningi. Kepha isififane siyaphakamisa ubuwula. Hallelujah. Usalapho ngicela ungivulela Izaga 21 and then ngicela ungifundela uverse number 16. Yes. 21 verse 16. Yes. Umuntu oduka endleleni yokuhlakanipha uyakuphumula ebandleni lethunzi. Okay, angizolufunda la in the English version. Kuyazwakala bangcwele. Proverbs 21:16 uthi, the man that wandereth out of the way of understanding, listen uNkulunkulu, shall remain in the congregation of the dead. Now,
we go back and uzofunda the English version again because lezulu kuba ngathi kugeja laphana, and it's very very important that we understand this again. Proverbs 14:29 OT. He that is slow to wrath is of great understanding. And then ku 21:16 lithi bangcwele izwi kaNkulunkulu, because now we need to link these two. Lithi izwi kaNkulunkulu, the man that's wandered, so there is a wandering, that's wandered out of the way of understanding. So those who is slow to be angered is a man that is full of understanding. Then it's again very very clear ukuthi lona who is quick ekutheni adinwe unjani lo muntu lo, he is one lokukhulunywa ngaye laphana ku 16 lithi he wanders away from understanding. Now lithi uNkulunkulu in his wandering away from understanding, he is going to ibandla lithize. There is a I did not know ukuthi khona ibandla labantu abafile. There is a congregation of the dead. Imagine it's a full, now that's why here see congregation bangcwele. There is another congregation, and in this congregation there are dead men and women. Izwi, who is he? The word says this man is wandering out of the way of understanding, and because of that action shall remain in the congregation of the dead. Proverbs 25 verse number 28. There's something more. Yeah. 25:28. Yes, please. Njengomuzi odiliziweyo ungena lugange, unjalo umuntu omoya wakhe ungena kubanjwa. I don't print that again, ma'am. There, just that. Yes. Little verse. Yes. Njengomuzi odiliziweyo ongena lugange, unjalo umuntu omoya wakhe ungena kubanjwa. I'll read it again from here. Listen, he that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down and without walls. Now, bangcwele fanele sibheke ukuthi zihlangana phi lezi zinto lezi. Because sikhuluma ngama emotions, imizwa. So the man is angry. And izwi lesivezele ukuthi the moment esedinwa kanje, something is dying somewhere. And lithi shall remain in the congregation of the dead. Lento yokudinwa bangcwele into engathi iyanyuka, you know. Iqala phansi inyuka until it spills over. So listen uNkulunkulu, lo muntu ohlulekayo ukuthi dathamisa inyuka, ohlulekayo ukuthi athi no. You see, because if inyuke kukwena. Now listen, kukwena ukuthi uyivumele ukuthi inyuke. You know, iqala le enzansi le amaqakala, and it keeps on rising and rising and rising. And when you are there observing ukuthi lento leni yanyuka, umunye azazizwe seshisa emzimbeni, you see, it's anger. So this is uNkulunkulu, the one who is not able to control that process. Ovuma ukuthi lento inyuka, it's you are like a city. And the kind of city that you are, ufana njengedolobha elibhidlikile, a broken down city. Elinganazo izindonga without walls. What does it mean? Back then bangcwele idolobha lalikade libiyelwa ukuze mangabe qhamuka izitha singakwazi ungena. So mangabe ukuthi idolobha selinqotshiwe wawubona ngeindonga sezileli phansi.
wonke umuntu ofuna ukungena usayingenela. Umbulali uyangena, ontshontsha uyangena, there's now no security. So this shows us bangcwele ukuthi not managing your emotions ikuvulela kwimoya emibi ongayazi. Very strange spirits. And into ebuhlungu kakhulu bangcwele ukuthi that destination of umuntu onqotshwe ukudinwa ukuthi ahambe emhlabeni ayojoin elinye ibandla labafileyo. So the moment usudiniwe uyayibhala application ngifuna ukulijoina leli bandla leli. Udini uzukhulume uyafaka isignature. Uze wenze usuya hand over. Mase iya review indaba yakho uthi I know when you are good. You are successful. Abanye usuccessful washiyo bemphambi komgwaqo ukhona umuntu abakhuluma naye emotweni engazi ukuthi there's only 5 seconds left. Wathi uyasondela sathi sibhamu. Before athi saqhuma ekhanda. He's now down on the floor dead. Imagine useke yakhe imoto wayishiya imoto yakhe. Hey wena kushayela kanje le ufute ephi ukushayela? Athi umuntu awu ndoda sorry. Uyena uyazi into embayiphethe le moto wena akafuni ukuyisebenzisa. Ngeke ngiyaxolisa futhi ngiyaxolisa. Athi bonke abaxolisa njengami mase phinde bayenze futhi lento le. Namhlanje kufanele ngikufundise isifundo. And he happens ukuthi ukhuluma iwindow lo muntu uliphansi. And as soon as lesondela sifuna umshaya ngempama kanti selento yenye into. He dies bangcwele for nothing. Imoto uyayimisa. Uyayigcwalisa application form. Can I please join your congregation? Ibandla labafile. He steps out of the car, he signs the signature. The moment he says pets isandla kanje, he submits it. A quick review. I know, welcome. You have met all the requirements to join us. And now imagine usedlulile emhlabeni bangcwele. Why esedlulile emhlabeni? They failed to manage their emotions. Yeah. So bangcwele, the reason why isifunda kanjena is because thina as abantwana kaNkulunkulu akufanele siyithole sesikule le. Kuyazwakala bangcwele. Now there's something else which is very, very, very striking. Numeri, chapter number 20. Where we will get to see a very, very sad occasion touching the same thing of anger. Ukudinwa. Ay. Unumeri isahluko sika 20. We're going to read through. There's something very, very important there. Ukufa kuka Miriam, verse 1. Yes. Abantwana ba-Israyeli yonke inhlangano bafika ehlane laseSini ngenyanga yokuqala. Abantu bahlala eKadesh. uMiriam wafela khona, webelwa khona futhi. Hallelujah. Kwenzakala kuMiriam? uMiriam wafela khona, webelwa khona futhi. Okay, so now bangcwele ngifuna sambisane la. Kuyazwakala bangcwele. Miriam, who is Miriam? Miriam, angizazi bangcwele Miriam, your sister of Moses nobani? No Aaron, right? Bafika kule ndawo and as befika la, the first thing enzakalayo uyahamba emhlabeni. What does it mean? It means ukuthi immediately kuMoses no Aaron an emotion has been stirred. Sadness. Udadewethu udlulile emhlabeni. So this thing started ngokuthi bakhathazeke ngani bangcwele ngokuhamba kuka. So they were sad. Our sister has now just died. Now we will see how bangcwele emotions link with each other. God, at that destination always somebody is going to die.
Okay, so Miriam died and was buried. Verse number 2, yes. Verse number 2. Kwakungekho manzi lapho kuyo inhlangano. Bahlanganyela oMose noAaron. Abantu balwa noMose. Bakhuluma bathi, sengathi ngabe safa ekufeni kwabafowethu phambi kukaJehova. Yes. Niletheleni ibandla likaJehova kuleli hlane ukuze sifele lapha thina nezinkomo zethu na nasikhuphulelane eGibhithe kuze silethwe kule ndawo embi na akusiyi indawo yembewu noma eyamakhiwane noma yemivini noma eyamapomegranate kungekho futhi amanzi okuphuza. uMose noAaroni basuka ebusweni bebandla ukuya ngasemnyango wetende lokuhlangana bawa ngobuso babo. Inkazimulo kaJehova yabonakala kubo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now, bangcwele, sayibona indlela abenze ngayo uMose benoAaron. Now imagine, these men are sad. On top of their sadness, lonke ibandla seliyabakhalela manje. Yabona umuntu umoya wakhe ophansi ngenxa ukuthi uvelelwe into ebuhlungu. Lo muntu lo kufanele simkhulekele kakhulu bangcwele. Because immediately they become a target for evil spirits. Now imagine imoya emibi stirs up abantu bala. And ibandla selidinelwa abaholi. Abaholi abanenhliziyo ezibuhlungu. Kodwa ngiyithanda indlela abenze ngayo and singafunda from them. Abazange baze bakhulume nabo. Abazange baze babaphendule. Lithi izwi kaNkulunkulu basuka. Oh yes. Kulesi siquke esihlaseleke kanje base babheka abantu bangcwele uNkulunkulu. So laba ngene siyafundiswa something very important. Ngokwenza njalo lithi uNkulunkulu inkazimulo kaNkulunkulu yavela phezukwabo. Whenever kukhona into ekuphazamisile emoyeni wakho, azi ukuthi khona ezinye izinto ezizofuna ukuthi zikuphazamise. Ezo ede kuphazamisekeni kwakho. Kukhona indlela ekumele wenze ngayo. Ngokuba ngabe ungenzi ngendlela uNkulunkulu ayimisile ezwini lakhe. Kunokuthi ubone inkazimulo kuzohlasela ukufa. Verse number 7. Yes. Verse 7. uJehova wakhuluma kuMose wathi, thabathi intonga ubuthi inhlangano, wena noAaroni umfowenu nikhulume kulo idwala eliphambi kwamehlo abo ukuba liveza amanzi alo. Uyakuba vezela amanzi edolweni ukuze unike inhlangano nezinkomo zayo ukuphuza. Hallelujah. uNkulunkulu bangcwele will always have something to say to you. Uma ngabe kukhona into ekukhathazile nabantu bakuhlasela, ungabhekani nabantu, iya uNkulunkulu uzokunikeza indlela okuzomela wenze ngayo. Asibona abantu bokuphindisela abantu abakitazwa amadimoni. Ngoba that time uba pendula nithola senisebandleni elilodwa. Mase nawo afika Jomba bathi sesomkitaza nalo. Lungene ukhwekhe ngiyakutshela utwayi iqobolwalo. Now uyithola usunwaya kanje, you don't know ukuthi usungenwe yinto eyinkinga empilweni yakho. And then mase kube yilesi, something is going to die. Ngiyayithanda indlela abenza ngayo. Kodwa bancane basiqonde ukuthi
Even though benza kanje, khona into eqala yenza njani? Iyanyuka. What did we say? We said this thing of emotions, anger. It keeps on. When you must control this. When you control, ungayivumi ize ibe overflow. Make it overflow. Something is going to die. I'm telling you, this is very serious. The moment uyizwa ngathi yashisa, fight it. Don't allow it to easy boil until it spills over. Now let us look at this. So uNkulunkulu banikezile ama instructions. Angithi banxele. And they are very, very clear. Amen. Take the rod, get at the assembly, and then Aaron your brother, and then speak to the rock before their eyes. Akazange should speak to the people. Speak to the rock. The only thing we need from these ones is their eyes. Just mention their eyes before their eyes. Speak to the rock. And uNkulunkulu, he is speaking to a man. Something is now rising in him, and that thing is called anger. And at that time, he doesn't realize ukuthi already usefana njengedolobha elibhidlikayo manje. Because that time you don't control this thing, your walls are coming down. And when your walls are coming down like that, it means that now we've got access to you. Now we can do something, we can influence you, some form or some way. Heavens, asingasimbona umuntu athi asinamanga ukuthi kuvele kwenzakalani. Lento ade ngisho bengayiqondile nkosikazi uzonxolela. The man was now boiling until spill over. Wathi wena nkosikazi wami uyisiphukuphuku. Awu! Imagine his own wife asemishade for more than 10 years. Indoda yadinwa yaze yabiza unkosikazi wayo ngesiphukuphuku. Abanye kuleso simo kunokuthi baphendule ngamazwi avela aphendule ngempama unkosikazi endodeni yayo. Indoda mase iphendule ngequpha. You see this? Manqele sebona lento le ukuthi into enjani. You see, indoda iphonse amazwi abuye sebuya nempama efudumele futhi. Owesifazane yena akayazi into ezolandela ukuthi izomqulekisa yena asafudunyelwe sequlekile straight. But I'm telling you, you will think ukuthi zenzeka kubantu basezweni. I'm telling you, you'll be amazed. You'll be amazed. You'll be amazed. Babili, two of them in the room. Akekho omunye. Indoda isiqulekele unkosikazi nayo yazi fanele ithini manje. Wow. Imagine, yena useyakhala manje. Nkosikazi. You see? They fail to manage. Manqela kazi yazi lento manqela ibalekile manqela amen. Hallelujah. Failure to manage this emotion called anger leads to disaster. So now let us look now. Speaking now here. Yes? Yeah. So let us now go to verse number 9. Yes. Verse number 9. Yes. Yes. Now imagine, he does exactly in the show uNkulunkulu. Wayithabatha ini? Verse number 10. uMose no-Aroni babutha ibandla phambi kwedwala. Wathi-ke kubo. Oh. Now you see there. Ngalesa sikhathi ke indoda kaNkulunkulu yayekade
isinyukile lento yazi njani yafika kwizinga eliphezulu kakhulu manje. Bangcwele ngithi sikhuluma ngani la? Sikhuluma ngokuthi kuyingozi ukuyithola usubanje ubuthongo emoyeni. Kuyini ukubanje ubuthongo emoyeni ukuthi uyikhohle into uNkulunkulu ayishilo. Ngenxa yesimo esiphambi kwakho. Usuyabila and wabila kwazi spill overflow. The moment ungena kwi-overflow uyakhohlwa ukuthi umzalwane. Uyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu, imagine Bangcwele, this man uqeda ukubona inkazimulo kaNkulunkulu and uNkulunkulu wakhuluma naye. Wathi khuluma nedwala ngenxa yokudinwa. Usekhohliwe Bangcwele, wangena same time to spiritual slumber. Hey, indoda kaNkulunkulu egcotshiwe ebona ulwandle olubovu lidabuka phakathi. Yabanjwa ubuthongo yalala zwi. How do we know? Ngenxa ukuthi simbona esenza into uNkulunkulu angazange azayisho. Usekhuluma nani? Utheni uNkulunkulu? Siba ngakanani sasayithola sesimo Bangcwele? Omunye umuntu umkhumbuze ediniwe waze afuna ukushaya. Baba lethi izwi thukuthela ungoni. Ngitshela. You know, umuntu akhulume there. Athi phela baba lethi izwi thukuthela kodwa ungoni. Athi hey ngitsheni ngezwe manje man. Hey. How? Umgcotshwa uthi ungangitsheni ngezwi man. Azawuphina athi man. Lapha ingane ziyabuka ukuthi hayibo kwenzakalani kanti kukhona isikhathi esinje kanti sesenzeka ukuthi ungangitsheni ngezwi. Yindaba konakele iphi? Failure to manage anger. Yes, asibhekeni Bangcwele into ezakala. Yes, sesokhuleka Bangcwele. Yes. Verse 10. Yes, verse 10. 11. Verse number 10, yes. uMose no-Aroni babuthi bandla phambi kwedwala. Wathi ke kubo, yizwani manje nina bahlubuki. Siyakunivezela yini amanzi kuleli dwala na? Yes, 11. uMose waphakamisa isandla sakhe walishaya idwala kabili ngentonga yakhe. Kwaphuma amanzi amaningi. Inhlangano yaphuza kanye nezinkomo zayo. Bangcwele, do you see this now here? The man is angry. Ekudineni kwakhe uqale ukukhuluma. Imagine a leader uzobiza umhlambi ngehlubuki. You rebels. Akithi yabona anger is now talking. Rebels. You know, wayengasho kalula athi, you know, he could have even added wathi nangifundekela. So he could have easily said that. Because mubheka indlela esekhuluma ngayo. And he does something even worse in his anger. What must we, as though amandla wakhe siyanu, you know, amanzi? Because abantu fanele bebona indoda ikhuluma bese bebona amanzi ephuma bese bazobona ukuthi ayikho into la uNkulunkulu lo. In anger it's easy ukuthi uNkulunkulu ungamvezi njengoNkulunkulu. Kunokuthi kuvele uNkulunkulu kuvele wena. Baningi sikhuluma namhlanje impilo yabo ayisekhona emhlabeni ngenxa into njengalezo. Ungavumi ukuvela. Wena wafa kuKristu. Impilo yakho ifihlwe kuye uKristu uNkulunkulu. Must we? Okay, and then walshaya baphuza. And you know, at that moment naye wayengaboni ukuthi I'm in big trouble.
until uNkulunkulu akhulume. Verse number 12. Yes. uJehova wathi kuMose naku-Aroni, njengokuba nikholwangwa yimi ukungingcwelisa emehlweni abantwana bakwa-Israyeli, ngalokho anikungenisa leli bandla ezweni engibanike lona. Isigwebo esibhlungu kakhulu. Do you realize ukuthi uNkulunkulu, he had a divine plan for both Moses and Aaron. And leyo plan leya yithi bazohola umhlambi wakhe bangene ezweni lesithembiso. Ngamanye amazwi we are talking about destiny. Ukuthi ukudinwa enga came and robbed them of their destiny. La emhlabeni there are two things bangcwele. You are either propelled to your destiny or you are doomed to your fate. There is no middle ground. Anger can cause you to be doomed to your fate. What is that? It means ukuthi you have wandered from the divine plan yaNkulunkulu. Iplan uNkulunkulu kade ekubekele yona. And now the moment uvuma ukudinwa kubusa impilo yakho, problems begin immediately. Let us look. No, just after. Yes, verse number 13, yeah. Lokhu kwakungamanzi aseMeriba. Ngokuba abantwana bakwa-Israyeli balwa noJehova, wangcweliswa kubo. Yes, 14. 14. uMose wathuma izithunywa enkosini yakwa-Edom. Bangcwele, asikhumbuleni ukuthi laba they are on a journey. Angithi bangcwele. Njengoba behamba khona la fanele bangene khona badlule ohambeni labo. Now just immediately after the census, let's look what is happening now. Yes. uMose wathuma izithunywa enkosini yakwa-Edom zisuka eKadesh, wathi, usho kanje umfowenu uIsrayeli, uyazazi zonke izinkathazo ezisehlele ukuthi obaba behlela eGibhithe, sahlala eGibhithe isikhathi eside, abaseGibhithe basiphatha kabi thina nawo baba. Lapho sakhala kuJehova walizwa izwi lethu, wathuma ingelosi wasikhipha eGibhithe, bheka sesiseKadesh, umuzi oseceleni komkhawulo wakho. Hallelujah. He's giving this man a background. Usungwamuza umzalwane ekhuleka kuba ngathi uyapresenta uNkulunkulu izinto asezenzile for uNkulunkulu nezinto uNkulunkulu asezenzile empilweni yakhe ukuze avele ewumuntu ongcwelisiwe kuNkulunkulu. And this is what we are seeing here. He's giving a profile ukuthi thina singobani. Kodwa he's giving the profile already, it's too late. Because uvume ukuthi ukudinwa kumbuse. Bobabili beno Aaron. And now bafuna ukudlula. Normally fanele ngabe badlule kalula. Sibhekeni what has happened here. The answer verse number 17. Yeah. 17. Ake sidabule izwe lakho. Asikudabula amasimu nezivini. Singaphuzi amanzi emithombo. Siyakuhamba ngomgwaqo wenkosi, singajiki ngokwasokunene nangosokukhohlo, size sidlule umkhawulo wakho. Yes, 18. Odomu wathi kuye, awuyikudabula kimi, funa ngikusukele ngenkemba. Abantwana ba-Israyeli bathi kuye, siyakukhuphuka ngomgwaqo uma siphuza amanzi akho. Mina nezinkomo zami ngiyakukhokhela imali yawo, mangidabule nje ngezinyawo zami, kungabi
ngobunye 20. kepha wathi awuyi kudabula Oyokudabula. Imagine now. Fana ngabe uyadlula. A very clear instruction, and this is a man othi ngeke uzudabule la. Normally fana ngabe uyadlula kalula. Akasakwazi ukudlula, there's no blockage. Bangcwele, I'm telling you, khona abanye bethu babhekene nezinkinga. Ungathi khona into ufuna ukuyenza ingenzeki. Mengabe sesitrace back. You were caught kule simo esifana nse. There is a time where when you boiled, ekubhoyeleni kwakho wenza isono phambi kaNkulunkulu. And the moment you did that, trouble struck. Whenever the walls are falling down, it means that you have now got access. Problems can easily reach you. Imagine. Here, Simona, they are supposed to go through easily. The king is saying, imagine, what's in verse number 20? Yes? What's in verse? Kepha wathi Yeah. awuyi kudabula Yes. uEdem wayesephuma wamsukela nabantu abaningi nesandla esinamandla Bangcwele, do you see this? There's no blockage. Where is the blockage coming from? From the anger. Ukudinwa. Kuzokuvalela ezintweni eziningi empilweni. Ukudinwa kuzokwenza ukuthi kube khona ukuthi izinto zingenzeki kalula empilweni yakho. It's a nasty emotion. It wants to kill something in your life. And now, so let us now go to verse number 24 and see. Because listen, anger, the moment you wander out of understanding and then you are entering ibandla elithize. Let us see verse number 24. Yeah? uAaron uyakubuthelwa abantu bakhe ngokuba akayikungena ezweni engibanike lona abantwana bakwaIsrayeli lokhu nahlubuka ezweni lami ngasemanzini aseMeriba 25. Thabatha oAaroni no Eliyazari indodana yakhe abakhupulele entabeni yaseHori umkhumule uAaroni izembatho zakhe awu Jesu uzifake kuElizari indodana yakhe uAaron uyakubuthelwa kubantu bakhe Amen. Amen. Bangcwele, you see this congregation. Ay. Listen easy. Let the man who wanders away from the way of understanding. Kuba lo, uvuma ukuthi adinwe. Let's he will join. Khona ibandla lizojoyina. Let us look at this very closely. Iliphi ibandla ngena kulona uAaron manje? He will be gathered unto his. That is those are people that have died. And it's very sad, but when verse number 25, and now go down, you find what this thing that has been commanded exactly happened, and Aaron died. Wafa umgcotshwa ngenxa ukuthi bahlasela ukudina nomfowabo uMose. Mesethe omunye yini ngafu uMose kwafu uAaron asakhumbula lathini izwi lathi ungabe umngane nomuntu odini lest you learn his ways and ogcina lapho you even enter into the snare. Aaron is now in a snare. In this case, it's not a friend, it's his brother. Kodwa Aaron wayengasho ukuthi bafo ima bafo ngeke isiyaphuma kujantshi manje. uNkulunkulu akazange azasho isikhulume nabantu. Naye wayediniwe ukuthi ngamazi lento ayisayenza umfowabo ethi ya batshene. It's could be. And now the man is dead. Nomfowabo futhi naye wayena futhi nakwenzeka nakuyena lokho. They died singakafiki isikhathi uNkulunkulu akade sihlelile. Ngenxa lokuthi bavuma ukuthi badinwe base balala spiritually. Ukulala emoyeni ukuthi ungayenzi into uNkulunkulu atheni yenze. Ngongayenzi into uNkulunkulu athena iyenze.
wase wamkela ukuthi ungene kwelinye ibandla. Asiphakameni sime ngenyawo bangcwele egameni likaJesu. Bangcwele uNkulunkulu uyasifundisa kakhulu izwi lakhe ngoba uyasithanda. Haleluya. And kusithandeni kwakhe akafuni ukuthi asibone singabantu esingena enkingeni, abantu abaningi abasezweni abangena kuyo. Kuyazwakala bangcwele? So lokhu kusho ukuthi bangcwele we can decide sonke ukuthi this thing of ukudinwa ingahlangani nempilo yakho. Hallelujah. Next time mangabe usuyizwa lento iqalishisa la ngaphakathi yokudinwa, azi ukuthi khona la ifuna ukuphuma khona, and la ephuma khona khona into ezofa. Ungayivumeli iziphume. Usemsebenzini khona into obhekana nayo, control it, ungayivumi inyuke. Wayivuma ukuthi inyuke, something is going to die and that thing could even be you. So sambonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu ngezwi lakhe asibusise ngalo. Siyakholwa ukuthi la ithola indawo enhlizweni zethu. I believe ukuthi next week we'll cover the remaining emotions. Kuyazwakala bangcwele? Kakhulukazi the one that was the main is this one, and lena sovala ngayo is another very big one, ekuthiwa fear. La amanye we will just going to go through them. Kuyazwakala bangcwele? And then that will seal the teaching on emotions.